Ngwabe sinenkinga enkulu kakhulu Flo, akangazi nokuthi ngisivalo saliphi ibhodwe. Ilevel yokungasihloniphi nokungithatha kancane inkinga. La ngithi mangithi ngiyalibeka ngishaya umthetho agwije kube sengathi uyena indoda. Nabantu bakubo ngathi kuncane ukulekelela abakufakayo. UMangwabe since ngakhuluma naye indaba ka number 5 uyangidelela. Uyahluleka ukunginikeza indawo yami, uyahluleka ukunginikeza inhlonipho efanele. Kodwa angakhohle ukuthi ngiyindoda yakhe, ngiyinhloko yalomuzi. Sinehlongandlebe ke lengane la sengigcina usine umzukulu wakho unezingane naye. Lezo zingane ezakho futhi Flo. Ubunzima esimnikeza lezi zingane hayi ngoba singayithandi. Ingoba usine iyona nto kuphela ayizwayo mangabe sikhuluma naye. Akayizwe enye into. Masimtshela ukuthi akangakwenza ukuthi uyakwenza. So ayikho into esingamnqanda ngayo ngaphandle kokuthi simbambe la ethanda ngakhona. So seke sithi naye mlekelele ngoba egcineni kosuku sifuna ube umuntu ophilayo akwazi ukuthi izingane zakhe azigade, akwazi ukuthi izingane zakhe ayinakekele, angabi inhlekisa, ayihambe edako utshwala lala emzini yabantu engalotsholiwe engaganile. So ngiyacela ke Flo ukuthi ake uphakame uzibonakalise makukhona unkosikazi wahambayo ngoba nakho kufanele thina sehle singaba amadoda. Cha nawe wawungenziwa kanjalo. Asikwazi ukubanjwa ngobhongwane sibanjwe umfazi. Umfazi uze la ekhaya uzogana athobela umthetho wakhona. Makumehlula lokho siyamdedela Flo. Kodwa mehlala futhi siyobonga. Kodwa mehamba sithi ababuyisi baphambili. Akukho thina esingakwenza ukuluke sichaze njalo ukuthi fanele kwenzekeni. Siyabonga kakhulu ukusebenzeni ngathi kusebenza inyanga zelizwe.